Ungabe owesilisa onobuhlungu obuthile abuzwayo lapho kwenziwa inkonzo yasekamereni. Ungabe lokho kufanele ukuzibe yini noma cha? Dr. Thapelo, The Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseMhlanga kanye naseMidrand. Uma kunobuhlungu obuzwayo uma kwenziwa ucansi, asikuzibi lokho. Siyazi ukuthi ziningi izinto ezingenza ukuthi umuntu ezwe ubuhlungu lapho kwenziwa ucansi. Siyazi ukuthi lapho ijwabu libambekela ngaphambili lithi malihlehla kube nama-crack, kungenza ubuhlungu lokho. Siyazi ukuthi inflammation and infection, into ey'fana ne-prostatitis, singakwenza ukuthi uzwe ubuhlungu uma kwenziwa ucansi. Kanti futhi siyaqonda ukuthi i-pelvic floor uma i-tight ingakwenza ukuthi kube buhlungu ukwenza ucansi. Ngabe uyabona ukuthi lezi zinto eziyinkinga ezingenza ubuhlungu ocansini ayifani kangakanani, zi-treat-wa ngendlela engafani. Qikelela ukuthi uma kunokuthile ongakuzwa kahle uhambe ubone udokotela wakho ukuze kutholakale ukuthi yini, ngoba i-pelvic floor uma i-tight udinga ukubona i-physiotherapist, uma kuyi-prostatitis udinga uku-treat-wa for leyo infection. Kanti uma kuqina isikhumba la ngaphambili kuyi-phimosis esiqala uku-crack-a la ngaphezulu ejwabini lakho, lokho nakho kudinga i-treatment ehlukile. So ungahlali nobuhlungu, asibubekezeleli ubuhlungu, siyalungisa inkinga la ikhona.